Angithi niyazi sesiphila manje kwintando yeningi. So lapho khona umuntu engenza ubuhlobo noma ngawubani noma waWindiya noma ngabe iColor noma ngabe yini. So ningaphatha kanjani umama wakhe ethandana nomlungu noma baba wakho? Malume angimele nje ukuthi umzali noma oyedwa noma onjani akumele nje ethandane nomlungu. Akumele ngoba yena ngeke kunaka ngithi wena uhola unamali nguye okuthengelayo yena ngeke kunake yena uzonaka lo mlungu adama eqaphuna ku mina ngimele nje umzali wami ethandane nomlungu angifuni futhi. No phela angithi akathandana nomlungu ngoba nakhe efuna imali usana nomlungu ngoba nakhe emthanda. Angithi usana nobaba wakho ngoba nakhe emthanda hayi ngoba uyimali. Ankele nje ku right nje angithi sekuyi freedom manje. Ayithi kuqala babenqaba ukuthi abelungu bethandana nabamnyama. Hayi manje nje uma ukuthi uyamfuna umuntu omnyama umlungu uthandana naye imali izoba khona. Angithi uma umhlophe nomnyama kophumani zama ukwakhe esinye isizwe sede mhlambe kophuma iColor nyani siye kulokho sandisa amezulu. Hayi lento ukuthi abelungu boyithu behamba bethandana boyithu iyenzeka nayo kodwa akwenzeki phela nale ukuthi umlungu nomzulu behlangana. Mina ngithi malume ayikho lento ayishoyo ndiso ayikho lento ayishoyo labantu kade besihlukumeza nje sikunakhuzana kuthiwa abelungu kujona nabelungu abelungu nama toilet abo ade besihlukumeza manje sesizothandana nabo. Cha abazali sakwadlula phela manje. Malume asithathe ngathi kuyabuyela. Si right abazulu nabezulu abelungu nabelungu si right nje sinje ahlupheka shoti ngalutho sinawo amakhaya sakhile. Bakhile abazali malume. Bashana bamsana ukusho kanje phela ngifuna ulandela umalumekazi owomlungu mina. Malume si right gaba shoti ngaye bakhona malume. Hey all right okay Okay malume yazi malume ungamletha malume it depends malume ukuthi ngithandana uthando la ngempela noma lokudlala malume. Wena uthini wena ungabe malume mina ungathandana nomlungu malume especially manje uthandana uthando la ngempela yolamanga. Hayi ngemali ngothanda hayi ngemali. Hayi ba malume umuntu omnyama ka usuka ngayelile malume umuntu omnyama usuka ngayelile ngothando kumlungu usuka yale imali. Hayi sonke hayi bonke malume bonke abantu bayaziphela ukuthi abelungu banemali bona kade bahlula yini ukuba nemali uyakhona manje ke mina kuba ngijona nomlungu so ngifuna imali ngoba phela yini malume mama balandela imali yabelungu yikho nje bathola nabelungu balandela imali hey balwazi ufuna ukuthini mntwana nami malume yeah abantu abamnyama ngathi banensili nawe uyabazi Mawulala nomlungu uzoba njani kumlungu? Uzoba netsila shothi. Now bani. Thina maluma ngeke uthi abantu abamnyama bethandena bezulu. Ngoba ethi nje undiso basuke abantu abamnyama basuke befuna imali kulabantu abelungu. Manje thina malume angimelo nje malume kube ngoba bayasebenza namalume bayasebenza malume yabona nje lento abayisho ukuthi umzulu nomzulu phela asiye kuloko kwakudala lapho isikhathi apartheid sekukumaye manje we freedom so umlungu qala wayengakuniki imali manje usakunika ngithi uhlula yini phokujona malume guys mina ngilanda iChina ngoba izokhandela ngisho iPhone le kanje iPhone ukhandela ngisho iPhone China ngithanda malume neChina malume wena unganayo imali bakubukela mina ngathi landi China anginandaba neChina mina unendaba nomlungu uzokwakhela yonke into oyifunayo kodwa phela imali ungayifuni malume ungayifuni imali malume ungalanda lo neChina vese okwakhela izinto eziningi hayi ukuthi vele nodla maxoxo sorry malume ungalanda nodla namasiwe malume ngithina malume amanangu abantu abangabelungu baxhaphaza malume bathi abafuna bathi babona inkomo bahlakamela bezulu bathi bazobanikala amabhande acebezelayo abanika inkomo ezu10 malume badlala nje ngabezulu malume sho wena malume ushuthi na malume uzoqoqela yonke ifurniture endlini uzoqoqela yonke ifurniture
Mina malume ngithi malume abantu abamnyama balandela imali yabaZulu. Abelungu Balandela yona. Umama sengiyabona phela sesinengane yomlungu. Thina sikwazi ngithina sifunda isiZulu asiyazi isingisi. Mase ngithi mama naye akasathi isingisi. Mama owamama akafunda. Mayeba nengane malume. No sokufunda phela Afrikaans. Malume mayeba nengane. Malume. So izo nomlungu naye uzokwazi ukukhuluma isiZulu, akhulume neEnglish. Nathi ekhaya wazi ukukhuluma Nina futhi la sikhuluma neAfrikaans. Mina nje ngilandela igama Malume, umama. Malume. Freedom lana. Kanti nitho kanjani? Akho freedom. Sirathi nje leyo simzile malume. Akhona freedom la. Akho freedom kanjani? Hayi akhona freedom. Esikhulekile phela manje balwazi usungajola noma nawu bani ufuna ukujolana. Malume. Malume asikhulekile sasekuyi-apartheid ngokwami. Wayisho njalo. Asibafuni abelungu. Hayi. Malume. Singake siyabafuna. Bakwazi ukumxhawula umlomo. Bayafunda, banama rights kodwa bathi abakhulekile. Yathi nifunani? No. No manini as yeah man okay. Yazi nasivaleni ke manje bana. Abelungu babesibuka kanje. Mabesibona besithi Kwakudala lapho mina nithatha phi leyo nto. Nithatha phi leyo nto mina yikho leyo nto. Malume. Ngithi mina malume umama. Ngiyafuna nasi ekezala ingane yomlungu. Ngizoyibulala mina futhi la ngizoyibulala. Ungaqosha umama wena uba wena uqosha umama. Uyini wena ekhaya. Uyini wena ekhaya ungaqosha umama. Ngayifaka toilet ngiyiflash. Ngiyifaka toilet malume. Noma ngishaye ekhanda phansi. Lalela nami mina singeke siyojola nabelungu esizwe. Malume. Ngihamsana nabo vele. Uyohlala phekela. Ngizohlala kunaye la umlungu wami uzobe ucapha wena la. Uyobe ucapha wena. Lalela. Ngiyazi ukuthi sigisi sometimes niyasaba ukusikhuluma ngeke nikhuluma kuyothuleka la emontweni ukuthi cwa. Malume. Uzosifundisa nani Afrikaans. Yes. Malume. Engiyobe ngimgcoba yona la. Ngigqobela. Phela yomdala nawe. Yomdala nawe. Ngiyoshaya yini? Malume yazi ningizomgcoba ubuso obumnyama. Awungazi kahle ungizwa ngendaba. Uyangibona kahle. Malume, uzobe sabathe. Hi, good morning. Alright. Simtshefuseka. Alright guys, manini ke wo. Okay bangani bami. Okay. No kodwa ke sivaleni la kodwa ke le eyobandlululo no ayisekho. Sekumele thina sisizwe sisodwa manje singabantu ababodwa. Uma umuntu efisa ukuthandana nomlungu it's fine. Uma ufuna ne China it's fine yabo. So kumele thina abantwana sifundisane sikwamukele lokho. Kumele sikwamukele lokho kube yinto esiyaziyo leyo. Sibe nabangani babelungu, sibe nabangani bama China uma uvela ithuba. Yes, sibe nabangani bama India nama Khalaj konke. Yes, that's it. Phela my son. Malume. Khona into engifuna ukuyisho la mama. Sho ntwana. Ngithi mina malume. Wasiyahleka yeah. Malume. Uthini? No, qhubeka sasivala ivideo thina. Guys, mina ngithi siyabonga malume ngakho osifundise khona esafika la singakwazi kodwa manje sesiyakwazi yabonga. Hawu mngani. Siyabonga usifundise nje okuningi nathi malume empilweni yabonga. Ebesingakwazi manje sesiyakwazi nje la endibhethi sasifunda lapho kube awungekho malume. Ayabona mina malume ngiyakuthanda shame. Malume, sitshelile uzositshela ukuthi uthanda nabelungu. Ngiyabonga bangani bami.